Maqhawe Zulu ziyabuyela enqabeni ziyipontshi lezi zokulala. Ziyafika lezi ipontshi fike izolo. Iphekiso lezi ziyangena naphakathi neviki. Nazi ezinye ngapha ipontshi ayipheleleke la ikhona nezinye ozokwazi ukuthi ufike ulale kuzo njengoba uzokhumbula ukuthi ke ngomhla ka3 4 and 5 kuApril kuzoba nenkonzo enkulu la kwekomkhulu enqabeni ministries komprofeti uXaba uNogwaja Gesi. Inkonzo ke le lapho ngempela kuyoba inkonzo yokubonga iminyaka eyishumi saba khona yaba khona inqabeni kube inkonzo kulayitwa kuyibani inkonzo yechibi inkonzo yentaba ngolesihlanu kentambama iyoqala inkonzo ibanjwe ubusuku bonke bese kuthi ke ngo10 ngomgqibelo ekseni kuyiwe entabeni kube inkonzo yechibi ikhanso makhandlela bese kuba inkonzo la futhi koke bonga khona iminyaka eyishumi maqhawe lapho nje ukubona nje kumatasa kumaxhapheshu la enqabeni uyabona konakela impela siyalungisa angani phela sobe sifinya ngendololwane kuyobe kusindwe ngobethole ziyabuya ke maqhawe konakele ngempela njengoba ubona nje kuyalungiswa kulungiselwa lona ilanga elikhulu maqhawe konakele ngempela uyabona nawe qhawe lapho khona nisazosuka endaweni zonke nize ngapha enqabeni uzokhumbula ukuthi hayi ngempela konakele wena uzobusuka ekudeni uyabona onke amaqhawe kubhizi kuyalungiswa maqhawe konakele ngempela uyabona nje nazi insebenzo maqhawe izokwazi ukuthi zikusize maqhawe nazi insebenzo kuyakhandwa kuyalungiswa la ungakhohlwa le special besikhona seyinsebenzo sesiphelile maqhawe asisekho nalezi sika 650 naso futhi sesiphelile ispecial esikhona maqhawe ilesi ke sika 350 la ngempela ke kumkhucululi unhlanhla eningi kanye namafutha empilo isona special ke esikhona njengamanje ungaphuthuma uzitholele sona uyabona nje kumatasa ngempela uyabona nje nkosami omama ngapha balungisa bayawasha uyabona njengoba ubona nawe balungisela yona inkonzo le ezoba khona maqhawe kubhizi ke nawe usengeza kusasa uzolekelela nangolesine nje ke before inkonzo usengeza sekusela insuku ezimbili maqhawe inkonzo ifike kumatasa la enqabeni omunye uyayibuza ukuthi kuphi enqabeni maqhawe kula eJohannesburg eDorinfontein niye enkomeni taxi rank niyaphila bomama wazi wamuhle umsebenzi eniwenzayo banibona abantu emakhaya ngoba phela akukho nje ngokuthi niyawasha kodwa kuhamba nesibusiso ayikho into yenza la ekhaya ungabusiseki niyabona ke omama ngempela badele bonke abakwenzayo balungisa maqhawe ukuthi uthi noma ufika nawe la usuka khona ufice konke kukuhle kumngomumo kuqhakazile sikuthatha siyakubeka la okhona maqhawe njengoba nibona nje hayi impela kumatasa maqhawe namba nobaba ngapha benza ngakho konke okusemandleni ukuthi kube kuhle maqhawe akube njalo ke maqhawe Zulu wena usuke ekudeni phathi ingubo yakho yokulala nazi ipontshi zikhona ziningi le ipontshi khona ke nezinye engayivezile la akube njalo maqhawe endaweni zonke niphile nje bakithi ke la enqabeni kwa Dr X ilapho sobe sifinya khona ngendololwane sithi i10th anniversary iminyaka eyishumi inqabeni yaba khona maqhawe.